Ngiyakwazi futhi nawe uyakwazi lokho. Ungaqamba amanga. Ngikubuza umbuzo. Ingabe weneme yini lapha emzini ka-AJ? Baba musukudlala ngami bakwethu. Umbuzo onjani ngempela lo? Ngisanda kushada nje kulowa muzi. Manje ke kuzothatha isikhathi ukuthi ngibaqonde abantu phela balowa muzi. Futhi nawo ngujwayela ngithi. Akunankinga uma konjalo. Ngibeka ithemba lami lonke kuwena. Ngolunye usuku uzoyizuza inhliziyo zalo lonke ilunga lalapha ka-AJ. Kumele ucabange ukuthi kungani babokho kubuze kanjalo. Angazi ukuthi ngane kodwa namhlanje ngesikhathi ubuka u-AJ ngibone ukwesaba emehlweni akho. Ingabe umanqika yini? Ngokuthi leya ndoda ikahle noma cha? Leila ngiyakubuza. Hayi. Hawu baba kanti uthini ngempela? Wonke nje umuntu uyazi ukuthi uAJ umuntu olungile. Ngisho ngathi uzizwa kanjalo, kulungile. Akufanele kube khona ukushayisana kwemqondo phakathi kwakho noAJ. Leila ukushayisana kwemqondo kuyamosha noma ibopha ubudlelwano. uAJ uyindoda elungile. Kuzomela uqalo zama ukumqonda manje, Ngizohamba ngiyolanda ingubo, Ubaba akeve emthemba uAJ. Kodwa akazi ukuthi izimanga asezigilile zingakanani. Ubaba akazi ukuthi uyena phela lo muntu okade ethumba uRivati. Wabeka umbese ekhanda lika Rivati wangiphoqa mina ukuthi ngimshade. Manje sengiloke ngifonelwa njalo umuntu engingamazi bethi umbulali. Ngizomtshela kanjani ubaba yonke lento mina? Uyabona nje njengoba ngihlala kulowa muzi ngoba ngifuna ukuthola iqiniso kuphela akukho futhi okunye. Manje ngizokutshela kanjani yonke lento ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngikufihlele yonke lento eyenzakalayo. Kwenze njani Lila? Yini ocabanga ngayo? Ayakulutho. Akuyona nje into etheni. Ima. Ngubaba wakho mina. Ngiyazi. Kunokushayisana kwemqondo phakathi kwakho noAJ. Akanale ithemba kahlehle ngawe. Kodwa angeke wehluleke. Uzozama ukuthi ugcine ubudlelwano bakho phakathi kwakho noAJ ngenhliziyo yakho yonke. Ngithembise. Ngiyathemba ukuthi ukuzwe konke-ke emhlolweni uVikrant. Nakho. Ngiyabonga. Manje wena wazana kanjani naye lona? Umhlolo uVikrant uzokutshela ngithi. Yebo. Ngizokutshela. Empeleni sahlangana naye kanye ngendaba yecala. Ngizelana ngizelana ukuzokhuluma ngento efanayo noAJ. Kulungile. Manje awusho waze kanjani ukuthi uAJ uzolala lapha namhlanje ebusuku? Ngiyacabanga ukuthi siqedile ukuxoxa mhlolo uVikrant. Kanti futhi sekuhlwile manje. Usungahamba. Uyabona AJ? Yonke lento eyenzakala iqale ngenxa yakho.
ngilahlekelwe okuningi ngenxa yakho. Kodwa futhi angeke ngikhohlwe lutho. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi nawe awukhohlwa. AJ, yazi sihambile manje isikhathi. Kufanele kube ukhathele. Hamba lala uphumule. Yonke into ihleliwe manje. Revati, Revi? Hey. Ukwenzile kodwa lokho engithe kwenzakaleni? Ulihlanzile igumbi lakho kanye nezingubo namakhethini engithe awasha. Le ngubo silula. Ngizolala kanjani ke ingubo zabanye abantu? Kodwa futhi manginqaba ngizobe senginqaba kwesibili. Kuzobe ngathi ngiyasitshela. Baba kaLili uzophatheka kabi futhi. Cha, kulungile ngizoyiqoka le mpahla. Ngizoyiqoka. Ngiyabonga. Ziwashiwe zihlanzekile. Ngiyabonga. Ngifuna nje ukukhumula. Uxoloza. Asambe. Buka. Hey. Yaka lokuhleka. Cha, AJ, cha, ngempela ngiyakutshela mina ubuka kamuhle kabi. Iyodwa nje into engizoyenza ngizokuthungela ezinye impahla ezifana nalezi. Uzosebenzisa zona futhi musubuya kokuzayo akunjalo. Lila, akubukeki kahle lokho. Musukuhleka. Uzocabangani ngempela? Hey? Yebo. Ungitshele makhono okudingayo, asambe. Ulale kahle. AJ. Hamba lala. Ngike ngakutshela ngithi ukuthi iphiciphici elifana nayo alinayo indawo empilweni yami nasemzini wami. Ngikuphoxa amahlandla amaningi. Uma ngabe uze egumbini lami, kungani ungenzela konke lokho? Ngoba phela thina isivakashi zethu sisiphatha kahle kabi. Kanti futhi wena phela usona nje isivakashi noma isiphi. Ungumthumbi. Ngingakuthemba kanjani ngempela? Uzophinda futhi ufaka umndeni wami enkingeni. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.